ihamba kahle into lapho. Okuyinto ke eyasikhathaza kakhulu ukuthi uhulumeni ey'ntweni ey'ningi kangaka umphakathi ukhathazeke ngazo, ukwazi ukuspenda imali engango-600 million ngosuku olulodwa, kodwa abantu bebesho ukuthi sikhala ngabantu bokufika, uhulumeni kodwa ngaleyo nto engenzi lutho. Okunye kwako usuku la ngomhla ka-30 kakhulukazi eThekwini, nathi la sasikhona njengelakho lahamba kahle kakhulu ngoba akekho umuntu owadotshulwa and akekho futhi umuntu owathiwa uboshiwe kuleya mashi esasekuyona. Okuyinto ke leyo kuyasijabulisa kakhulu ukuthi abantu base-South Africa noma bediniwe kodwa bayawuhlonipha umthetho, bayawulandela umthetho, futhi ke bayawuhlonipha nama-leaders ayelida leya mashi. Ngoba kwangenzeka noma yini, uzokhumbula ukuthi kuqalwa ukumashwa njengoba ngeke ngabalula ekuqaleni ukuthi kuqalwe ngonyaka odlule ngo-2025, kodwa uhulumeni akabi nesixazululo sale nkinga abantu bokufika, kodwa uyakwazi ukukhipha imali engango-600 million ngosuku olulodwa. Ukube lezi iy'nsiza wayikhipha uyikhiphela ukuthi kudilwe nento yabantu bokufika, mhlawumbe ngaba sikho lasikhona njengamanje. Kodwa-ke udaba olubaluleke kakhulu njengamanje olukhulunywayo udaba lokuthi lo mhlangano okade ukhona phakathi koNgizwe Mchunu kanye noPhakela Umthakathi uNdabandaba selususe umkhulu komsindo. Abantu babe nemibono eminingi eyahlukene okungelona futhi iphutha lelo. Njengelakho nathi siphawula kulolu daba ngoba umhlangano ongumhla ka-29 June ngakusasa kuzosa kube umhla ka-30. Kumhlangano-ke wahlala ngendlela owahlala ngayo, kodwa before ngingene kuwona angikubalula ukuthi ngomhla ka-23 May mhla ka-23 May kwakune-program lapha ngase-King Dinizulu Park eThekwini. Sasine-program yama-saloon, umfethu uPhakela Umthakathi wayene-program insizwa nomnsizwa, kubizwe bonke labafethu abahlala emgaqweni eletha umkhuleko khona, banikwa-ke nokudla nezinye zezinto. Saya-ke khona sayomsupporta, naye weza kwi-program yethu yama-saloon yokuqala saseseThekwini, wazokhuluma nabantu. Kodwa ngalolo suku umhla ka-23 May sasesihamba-ke naye uPhakela Umthakathi nabanye ama-comrades sayohlala kwenye indawo lapha eThekwini eGudlulwandle, sayoba ne-briefing nje encane. Kodwa izinto asayikhuluma naye ngalolo suku, enye yayo ilento ethi uthi uPhakela Umthakathi ubaba uRamaphosa ufisa ukumbona, kodwa manje njengoba efuna ukumbona iyavela into ethi kunemali afuna ukumnikeza yona. Ngase ngimtshela mina ukuthi ngangcono kube ubaba uRamaphosa uthi ufuna ukukubona kodwa ufuna ukulungisa iy'nkinga lezi esikhala ngazo njengoba hleli simasha. Kodwa uma kuveza ethi kunemali afuna ukuyikhipha, ufuna ukuxhasa, ilapho-ke inkinga-ke ngoba shuthi sekuyi-bribe leyo, sekukudayisa ngomzabalazo uma uvuma ukuthatha leyo mali. Kwangazuthi-ke siyazwana-ke naye wayikhahlela leyo nto ngenyawo zombili, wathi hayi ngeke ngivume mina mfethu Mancinza ukuya lapho, angifune imali phela, mina ngifuna ukulwela abantu base-South Africa. Kwadlula-ke lapho-ke and kwaba yinto futhi angikaze kufika umcabango uthi kungenzeka awuvume lowo mhlangano. Nakho-ke ngomhla ka-29 ebusuku June sekuvela-ke iy'ndaba ezithi benomhlangano uNgizwe Mchunu nawo uPhakela Umthakathi. Ngawo umhla ka-30 emva kweMarch ngenza isiqiniseko ukuthi siyabonana nomfowethu uPhakela Umthakathi. Masibonana naye uPhakela Umthakathi ngimbuze ukuthi saba ne-meeting 1-on-1 ayekhona amanye ama-comrades, but ngacela ukuthi asikhulume sodwa eceleni sobabili and basinika lolo thuba and ngakhuluma naye.
ngambuza ukuthi mfethu wena wathi uRamaphosa njengoba efuna umhlangano ufuna ukukunika imali, ngabe kwenzakaleni uzovuma ukuthi uRamaphosa nibe nawo umhlangano ngoba uyazi ukuthi sasivumelene ukuthi ngeke uyilapha ngoba ufuna ukunika imali, akezi nama solution.